Sanibonani bafowethu. Uyabona lana ngiphethe inkunzi endala ke lana uVukani Ndebele bafowethu. Lo maziyo ke emamovini kaThomas ke. Yabona nami ngihleli la ngiyasaba ke manje ngisazi kuzokwenzakalani kimi. Kodwa ke nangu mfowethu ke ake ngitshengise ukuthi sini. Sanibonani, mina nguVukani Ndebele. Lo wenza amamuva Thomas abasabisayo. Angazi abalandeli mhlawumbe bangawo. Akekho ongakwazi la. Ngabe uyaganga futhi ngaba kaphinde South Africa. Manje sihlalele la ngasekhaya sipholele nabafowethu umnandi bathi kodwa ke ngicela ukuthi ngoMeyi nilandele uzoba khona uThomas Screens la yobehlanya khona uThomas. Futhi kube kuthiwa ngempela la. Understand uThomas uma ngabe hlanya. Behlanya hayi futhi kube bonakele. Kubonakele. Hayi ngana ifunakala. Eyamahloni kimi. Cha kamla mahloni.